7. Talk too early. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Sibingelela doc. Kunjani Alex? Hayi ku right kunjani kwena? Uthi ngibingelele nefamily babikaka FM. Number 1. I have a surprise for you. Wow, surprise. we love surprises, I know, don't we? I need it's open line. Yeah. So, anything can happen. Yeah. So I have a surprise for you. Alex, we've been together for 29 months. Imagine. We succeeded up. So if you look at it 29 months, 29 months uthi multi times 4 uzoba 116 weeks. So senza one show every week. So mang approximator, we've done 116 shows. And yazi ukuthi kulo 116 shows, one of our videos, our shows, has reached 3 million views on TikTok, on Indaba. So there is a way for me to show you ukuthi significant kangakanani. With 30 years, bengisazama ukubheka ukuthi ngizokupha yena i-gift. But ngiyabona ukuthi umsebenzi wethu uyi-gift already. And ngicela siqhubeke Alex, and ngiyakubonga kakhulu baba. Msheng Shabalala. Indaba with Alex Mtiani, the SA Radio award-winning news and actuality radio show. Kakasi FM. This program is strictly for adults kuphela. Kakasi FM. How many shows are doc? 116 weeks, so Okay. that would be 116 shows. All right. Yeah. So when we are here next year, let's see what now I turn on that into 116 rounds listening to this show. It's possible. Sure. Talking about Indaba yama round, so today is the open line doc. So is it something enga-expect-eka ukuthi athi umuntu mina ngiyazazi partner wami sesi compatible ngalendlela ukuthi sengiyazi ukuthi sishaya ama round ethu athatha isikhathi esingaka, or every experience is unique? Kukhona Alex ukuzazi. And ukuzazi is not a problem. I mean, I always advocate for ukuthi abantu bazazi ukuthi bawobani. But now the problem comes when sekukhona nokujwayela nokujwayelana. Now there is, a problem ngoba i-leader to predictability. Now you become predictable in everything you do. Sekuyaziwa ukuthi sizoqala lana siyelana and then sizophetha ngalendlela. Yeah. Kanti indaba yokuthi umthintilize umuntu, it has to do with ukuthi ungabi predictable, yiba unpredictable and ube spontaneous. Wenze noma yini nanoma ngasipsona isikhathi ngoba lokho kuyamkhombisa ukuthi umuntu comfortable kangakanani around yena and around ukuthi yena around wena. Okay, so njoba nawe uqalile wathi you want to surprise me. So now umuntu wakho ungajwayeleke, ungabi predictable. Impela Alex. Surprise. Kune question ehlala ivela doc. Ukuskwetha lokho ukuthi umuntu wesifazane athi mangabe sefika kuvuthondaba kube khona igashing of amanzi atsazayo. So the question now is kanti imizimba yabantu idaleke kanjani? Because khona indoda yayithi nje bonke abantu esikuyadlula kubona bayaskwetha, so lapho yayishaya ihlombe ekutheni yona iyasazi isibani sayo. Explain to us ekutheni imizimba yabo idaleke kanjani ekutheni khona oskwethayo and khona okungenzeki kuyena. Okay. Now Alex veleke ukuskwetha, kubucayi ngoba akwenzeki kuwo wonke umuntu. Just like masukhuluma nge-creaming, nayo i-creaming ayenzeki kuwo wonke umuntu. So we can't expect ukuthi bonke abantu bafane when it comes to umtavazo. And especially ngendlela abafika ngayo kuvuthondaba ngoba there are so many different ways of ukufika kuvuthondaba. Ngoba when we talk about squirting, we're talking basically about uvuthondaba. Yikho ukuthi-ke khona lapho kuba included gushing of amanzi, la okuvamise ukuphuma khona even khona umchamo. And kusuke ngasiwo umchamo nje, kusuke ukuthi amanzi lawa aphuma from i-skin's gland, and leyo skin's gland leyo iproducer ama-secretions as umuntu wesifazane estimulatheka, as umuntu wesifazane eba turned on as efika kuvuthondaba. So ukuskwetha kona, it's just another way of ufika kuvuthondaba. It's not ukuthi wonke umuntu uzofika lapho, and it really doesn't have to do with isakhiwo somuntu Alex. Ngoba i-G-spot vele abantu besifazane, majority of them ikwi-anterior wall of intomzodwa. So if kuwukuthi umuntu wesilisa uyazi wenzani and uyayazi i-G-spot ukuthi kephi and uyazi ukuthi kumele anyakaze ngandlela yiphi yona, chances are lowo muntu wesifazane uzofika kuvuthondaba. It doesn't necessarily mean uzoskwetha ngoba not everyone squirts. Ubhuti uzothola ukuthi wayehlangene vele nabantu abaskwethayo. Majority of the time mawuthi ulala nabantu kwayiqondanela. Okay, you use the term yoku creamer when abanye abantu besifazane befika kuvuthondaba abaskweti but baya creamer. What does that look like? Okay, i-creaming yona it's a a fluid, thick kunamanzi,
and kuba ngazathi iphalishi uma kuukuthi ishubile ngoba yona khamba ishube njengoba kuthiwa nje it's creaming so yona ke iyenzeka uma kuukuthi umuntu wesifazane uyafika kuvuthondaba nakhona I would take it as the opposite of squirting ngoba squirting it's all about fluids amanzi kanti creaming yona ishubile but nayo futhi it's another way of ukufika kuvuthondaba it's the opposite of squirting. Sure. Yeah. 0861596596 open line as siqala inyanga kaAugust. So Thursday namhlanje, so any question or info you may want to share with us, you are most welcome to do so. Asina topic namhlanje 0861596596. Now that siqala ke August, I know ladies they kubalaleli bethu doc even nakuma VNs cishe 7 out of 10 calls avela kubantu besifazane even nama VNs ibona abaningi. So namhlanje ladies will occupy front seat, so this is your space. Do call ku 0861596596. Mafuna futhi ukuthumela iVN, yes you can do so. Inumber ya VN izothi 06383 99959. Ngizoyiphinda mafuna ukuthumela iVN ungayithumela ku 06383 Ngisemawodi nawe ngikhuluma nawe Thembi Izungu sabona Gagasini. Njani Alex? Si right kunjani kwena? Ngiyaphila njani Dr. Kunjani mama? Ngiyaphila. Ngikhona mama. Yebo. Ngicela usizo lakho madokotela. Yes. Kino 3 months ngingayi emaphiloti njengendlela engijwayele. Bengena u2 days. Kodwa manje le 2 days bengawona amaphiloti. Bekusuka kubeka amaphiloti kodwa manje kuphumela kudoti yabo. Lenyanga inyanga yesithathu ngangena usuku olulodwa ngakusasa kwaphela. Manje sengiphethe ngiyagula nginama-pains esinweni nginama-cramp esini. Angazi ukuthi indaba anginayo anginalo ulwazi lomuntu okhulele ukuthi uba kanjani. Alright, ima kanjalo ke Thembi dokotela. Okay, Thembi ngicela ukubuza nje into eyi1. So njengoba uthi awunalo ulwazi lokuthi ukhulelwe, kusho ukuthi vele ubulala nomuntu wesilisa ngaphandle kwayo icondom. Yebo. Okay mama. So lezi impawu Alex uThembe akhala ngazo zi move towards into ekuthiwa i-pelvic inflammatory disease, PID. And i-PID problem ngoba ingaqala ngazathi mhlambe ama abnormal menstrual cramps. Kube ngazathi into severe ngazathi ungena kuma period. Ugcine sewopha thola ukuthi uzokopha just 2 days and then kunqamuke lokho kopha lokho. But now if kuukuthi iyaqhubeka lento uzogcina ne discharge and izogcina iba into severe in terms of infection and bese igcina isilimaza even inzalo. Now untokazi lana ngicela ukum-educate ngento eyi1. Now untokazi if uzoya esikhathini usuka uye esikhathini ngesizathu sokuthi awukhulelwe. Now if kuukuthi ubuye esikhathini for 5 days, now sekuyanqamuka usuye esikhathini for only 2 days, then lapho kumele ube worried ngoba that means ukuthi even umzimba wakho ukulungiselela kwakho ukukhulelwa, then logo sekudiminished ngoba igazi lelo elisuke liba ready ukuthi lamukele ingane and ingane ikhulele ngaphakathi kwena. So zimbili izinto lana Alex, if kuuthi worried ngendaba yokuthi ukhulelwe singakhona ukucheck ukuthi ukhulelwe yini ngempela, but I'm worried just by indaba ye-PID. And into le ngimele siyibuke ngempela ukuze sikwazi ukuthi simsize ikusasa lakhe lokuthi abe nezingane linganqamuki. Ngithema ngeclinic ngiyabatshela ukuthi hayi ukuthi ngoba kubuhlungu iselethe kubuhlungu esayidini la esini. Enye into eyenzakalayo ngiyakodola ngiyashayika umzimba ngathi anginayo igazi izandla ngimtop babe check ukuthi nginenkinga yomchamo ongcolile. So those are rigors Alex, and ama rigors umuntu osuke ne fever, and i-fever siba nayo if kukhona infection. Now i-PID problem because iqala khona lapha nesibelethweni, but iyakwazi ukungena even egazini bese igcina isiba systemic, bese umzimba uba nento ekuthiwa i-septicemia, la udoti osungene khona egazini osu affecta wonke amalunga omzimba. So i-PID is one of my conditions engiyake ngempela ngiyihambele phambili and ngiyithathe serious kumuntu wesifazane ngoba inomncuphe obuningi. So untokazi yena ngasho ukuthi akayisukumele lento eyenzakalayo, angacabangi nje kuphela ngokukhulelwa ngoba belala nomuntu lana ngaphandle kwecondom. Okay. All right. No, I hope yasizakala ke sisi. Ngiyajabula ukuthi ube nesibindi. Uva nawe ngiyetshela iminyama ku Minenhle Hlase. Hello Minenhle, welcome to Gagasi. Yebo sabona but Alex nodokotela. Hello.
Yebo. Ngisacela ukubuza kudokotela ukuthi kunormal yini ukuthi mokade uhave nomuntu wakho after that mase uvane ungene kuma periods same time, is it normal or not? Okay. Doc? Okay, that is not normal, Alex. I-post coital bleeding is not normal. Now kungenza ukuthi khona inkinga ngomlomo wakho wesibeletho, uzothola ukuthi umlomo wakho wesibeletho unama lesions, unezigaxa laphana engamele ngabe sikhona. So njalo ubhuti mawukuthi uya penetrator and wenza deep penetration uthintana nazo lezi zigaxa lezi nalezi ama lesions lawo engikhuluma ngawo, and then bese eyopha. Okunye uzothola ukuthi unento ekuthiwa endometriosis. La ukutholakala khona ukuthi implantation, sorry not implantation, endometrium yakhe is implanted outside of isibeletho. Now kungenzeka ukuthi leyo endometrium ingaba even in the lining of untomzodwa, i-vagina, and as ubhuti ehudla laphana ngaphakathi bese kuba khona ukopha. So ayikho into normal ngokopha after umdavazo. Okay, uyaphenduleka sisi? Yebo ngiyaphendula. So ngikakwazi ukuthi ngisizakale. Ungakwazi mama ukusizakala ngoba kuzomela nje sibheke ukuthi yini kahle kahle edala ukopha ke kuwena, and then sizokwazi ukuthi sitarget treatment according to imbangela yalokho kwenzakala kuwena. Ngikunikeza ama example awu2 for now, but maningi ukuthi yiwo lawo are leading when it comes to ama causes of ukopha kumuntu wesifazane after ucansi. Okay, ngiyabonga kakhulu doc. Okay, all right, siyabonga. Le show is not suitable for ingane. Sikhuluma nje zonke indaba ethinta umdavazo, ezothando, and namhlanje ke ayikho topic ekhona ngoba iThursday yokuqala ku-August. Inamba yethu ithi 0861 596 596. Ungathumela iVN ku 0638399959 noma ubhale kwi-Facebook page Indaba with Alex. We are live. You can watch this conversation on our TikTok Indaba on Gagasi. Doc, no Alex ngicela ukubingelela bafethu, ngicela ungazisho la igama Nkosi yami. Yazi doc la ngine problem eyodwa kunento singijwayelile kakhulu bafethu. Awona ucansi lwasesigangeni. Angazi lento ngayiqeda kanjani bafethu, selongene kakhulu. And sengize ngayi-understand lento almost kuma partners ngingaba nawo. Sengenze kakhulu nawo egangeni manje angisazi ukuthi lento dokotela ngaphuma kanjani noma thiwa ngithola umuntu omusha ngiyifile like ukuthi ngathi singayenzela khona lapha. All right. Well, asijajani here. Doc, uyayikhalela umjitha uthi ngisho ngathola umuntu omusha. Ikhona lento yokuthi akube ku public place. Yes. Now Alex, into ingaqala fantasy and then igcine isi-fetish. So those are the two opposites, ingaqala into kuyinto oyifisayo, and then uyenze ugcina usuyijwayele, and then bese kuba yinto oyifisayo oyilangazelelayo ngaso sonke isikhathi, and kuba ukuthi awuphelele uma ungayenzanga. So uyamuzwa nje yena uyahlangana nabantu kodwa inkinga ufuna kiwe kephi esigangeni. I am 100% sure yaqala as a fantasy. Ufana nomuntu ozoqala enze ucansi emathuneni ngokomqondo ecabanga ukuthi kuzoba njani, and then agcine selwenza bese kuba yinto ayenzayo njalo, and that will become now a fetish. Okay. So I think that is what happened kubhuti, and iyakwazi ukubuyisela ke emuva. Iyakwazi ukubuyisela ke emuva. Iyakwazi ukubuyisela ke emuva. Is it something here dinga psychological intervention? Idinga i-therapy, idinga impela i-counseling, Alex. Ngoba kunanama risk nama dangers as well. Kakhulu. Mhlamba singene kuwona because khona nomunye ongeke abe nesibindi sokuphumela obala at any what's the worst engasiyenzeke in the middle of umdavazo in public or esigangeni. Ukubanjwa. Lapho ukubanjwa. Yeah. And ukubanjwa is basically equivalent to public indecency. Kuba worse ke mawuzobanjwa ama law officials. Ayikuba worse. Kuba worse. Yes, ngoba manje lapho ungaboshwa even ukuboshwa. Khona even amanye ama countries where you can't even kiss in public. So leyo nto leyo izama ukuvikela even izingane ezincane esakhulayo ngoba even egangeni khona mhlawumbe intambama ziyatholakala izingane ezincane. So ukubanjwa. Okwesibili ke Alex ake sicabange phela ngameva ezwe. Ameva yahlaba. And ngihlala endaweni ebucayi as well. And hygiene. I-hygiene kunenhlabathi laphana, you can't really say ukuthi ungavikela ukungcola ukuthi kungangeni isinoma isikanjani. And ke ukungcola ngena ngendlela eziningi. But I think yizo lezi ezintathu ehamba phambili. Otherwise
there's really nothing wrong with trying, new things, new places, new positions, new whatever when it comes to Mtavazo. As long as it's going to be within, the law. The law. Yeah. The risk, because being esigangeni, someone might be recording you ungaboni, and the next thing usuya trender, and who wants to trend ekuleso simo esikanjalo. So we qaphela leyo nto into engenzeka as well. But that is self-inflicted. We can't say that would be a character defamation. It's self-inflicted. Ngoba manje uyarecordwa wenza into la kahle kahle ongamele ngabe yenza khona, and then bese yaphuma leyo nto kwi-media. Yeah, well, abanye abantu abadriver is the thrill. Knowing ukuthi there was a possibility ukuthi angasabanjwe, but it felt like I'm excited nonetheless. So yeah. All right, sure. Indawo on Kakas. Sanibona Kakas, ngicela uku-anonymous. Nginenkinga la. If senza Mtavazo nomuntu wami uyangiromense ngibe manzi, kodwa mase esengena kuba buhlungu ngalendlela ukuthi kwesinye isikhathi sengihlala ukuthi masenza gcine kuba ngazothi njalo ngomuntu oya esikhathini ngibe ngiyengeke esikhathini. Ngibingelele Kakasini, ngicela ungazisho igama. Hey Doc, ngicela ukubuza la. Okay. Siyaheva nomuntu wami masiheva sengijwayele kuzubuhlungu ngaphakathi, angazi noma khona indawo ayithintayo yini, kubele kuvuvukala isibeletho, kube buhlungu mhlawumbe for 2 days, ngazi ukuthi kwenziwa yini. Ngicela usizo bandla. Yeah, ngiwathathula ama questions omabili asondelane ngoba kuba izinto ezicishe zihlobane lezi dokotela. Let's respond to these two questions. So now lana ke Alex bobabili bakhala ngepain. Now ngifuna si understand ngempela ipain ukuthi yini. Kufana nokuba neheadache. Iheadache uphawu lokuthi kukhona into wrong. So ipain engasho ukuthi umuntu uneyinhlungu, but kuyangimele sidalule lezi inhlungu, sicabange sibuka ukuthi inhlungu ezikanjani. Ngoba yes bakhala ngeinhlungu bobabili kodwa inhlungu engafani at all. Usisoqala yena ukhala ngokuthi laphana engeneni kwakhe umuntu wesilisa kwi-introitus, vaginal introitus, which is the entry point of vagina. Ila ezwa khona inhlungu, and lezo inhlungu lezo seyihambe zahamba zaze zafinyelela ekuthenini aze ophe. So now usene post-coital bleeding. I alluded earlier on ukuthi ayikho normal indaba yokopha after Mtavazo, ayikho normal indaba yokopha during Mtavazo. So there's definitely something wrong lapho, and untokazi uzogcina ngempela eba ne-dyspareunia, which will lead to vaginismus. Lo wesibili yena ukhala ngokuthi if kuuthi umuntu wakho ngaphakathi kuyena and wenza mhlambe ke i-deep penetration and wenza ama-strokes engaphakathi kuyena, then ufila inhlungu, useze acabange mhlambe nanokuthi kuvuvukala isibeletho. So I'm assuming ukuthi yena ukhala ngeinhlungu la abantu besifazane abathi isinye khona esinyeni, which is basically the lower abdomen. So lapho ke ngenza kube into ephathelene nesibeletho, ngenza kube into ephathelene nengaphakathi lakhe. Kanti lo oqala yena into basically external, lo wesibili into internal. So ibaleke kanjalo ke indaba ye-pain. I-pain is a symptom yokutshena ukuthi there's something wrong. Indaba uNkakas. Nginibingelele dokotela umshingu no but Alex, ngicela ukungazisho igama. Nginenkinga lana yokuthi angiba nomuntu esifazana ngishaya irando yi1 bese ke ngiyakhathala nje, kwenziwa yini lokho dokotela? Sacela nje ungichazele. Sanibona Kakasini, sanibona na Doc. Nami ngifuna ngicela ukubuza lana. Nginomuntu and lo muntu ngisanda kumthola bengamazi ukuthi una lezi zinto lezi ama lunch bar, but alright wona kuncane, kodwa manje inkinga esengibonayo because umuntu engisanda kumazi lo muntu lo nako ukuthi ngingamuzwa nje at all manginaye, angazi kwenzakalani kanti bekade ngimuzwa ngisanda kuqala ukuhlangana naye. Manje akusabuzwa ngisho umuzwa, akusizwakali naye into yakhe isivele nje ivele ithambe. Angazi lapho ngangichazela uDoc ukuthi ngabe kwenziwa yini. Siyabonga. Siqala ke kubhudile wokuqala
Obeqala bethi after first round uvela khathala. Yeah. Now Alex ukuthi akacacisanga ukuthi ukukhathala kwakhe ikona kubukona. Ukukhathala kwakhe ukuvela shesha afike kuvuthondaba bese induku ngabusavuka okanye ukukhathala ukuthi induku mayisichithile ayisavuka. Ngoba those are two, different conditions. Asivele singena kukho kokubili sithi 1-1, yeah. Okay. So khona into ekuthiwa erectile dysfunction. So erectile dysfunction ingasebenza induku mhlambe ku first round okanye ingasebenza at all. Sengikhuluma ngokuqina kwayo. Sure. And ungena ngaphakathi kumama uwenza umtavazo and then bese uyachitha. Bese mase kumele wenze round 2 kuba khona iproblem. And leyo nkinga leyo ke iphathelene ne-erectile dysfunction. It's all about erection. Bese kuba khona i-premature ejaculation, ukusheshe ufike kuvuthondaba. Lapho iyaqina induku uyangena ngaphakathi kumama, uthi ungangena nje mhlambe uvela udedele. Awukakenzi ngisho ama strokes mhlambe u3 usudedelile. Okanye mhlambe awulast even i-minute ungaphakathi kumama. Okanye uvele uchithe umama engakafiki even kuvuthondaba, okanye umama engakabi fully sexually aroused, So lezo zifo zo2 izona ke vele esiyibonayo elimazayo kakhulu under sexual health kubantu besilisa. So lento akhala ngayo into kahle ecommon engiyibona almost on a daily basis. All right. And bese siyake kusisi lo othi ubhuti unama majalantiya amaqhuqhuva la wenziwa epipini bekumnandi kusaqala but now akasamuzwa ulizwa lithambile ipipi now. Uyazi Alex ngithi kuyakuthiweni. So amawuzo lalela statement somuntu ayikho into eyiqiniso before the word but. Okay. Uqale nje wathi akho nkinga kodwa uthe but nayi inkinga la ikhona uthe but now akasamuza umuntu wakhe. So untokazi yesu uhlanganile nomuntu onamajalantiya mhlambe belala nabantu abangakaze babe nawo ama beats before. Waqala walimala wagcina seyijwayele le ndaba yamajalantiya. Now sekwehla imizwa. Lokho kukhombisa basically i-progression of ukulimala kwakhe. Ngoba ukulimala kumuntu wesifazane if uzomdlokodla ngawo ama beads, kuba khona i-fibrosis eyenzakalayo, kuba khona i-inflammation eyenzakalayo, kuba khona ukuqina kweindonga zikantomzodwa ngokuhamba kwesikhathi. And leyo nto yenza ukuthi aluze i-sensation laphana ezansi kuntomzodwa. And kuzohamba kuhambe ngempela engabe esezwa even umuntu at all. Buka kuyimanje akasamuzwa umuntu aqale naye vele ewafakile amajalantiya. So this is a progressive sexual dysfunction. Sure. So listening to this mhlambe kusemnandi for now udokotela is warning ukuthi ngokuhamba kwesikhathi uyogcina ungasezwa lutho at all. All right. Ngeke usihle Mkhize nawe mawode. Sabona sihle? Yebo njani but Alex network. Isikhona mfethu please ngicela uskiphe nje ku speaker ubeke nje phone endlebeni khona uzozwakala kahle line wakho. Sure, it's a 1943. Luhlelo akulona lweyingane. Sikhuluma nje zomdavazo on Kakasi. It's Thursday 7 to 8. Yes, sure Kabazela. Yebo bika nginenkinga lana khona mhlamba ngazi. Yes, sikulalele mfethu was inkinga yakho. Oh okay, shuthi nje nakhona ngumuntu kahle osebenza ilokhuzana kule misebenzi le yasemgwaqweni kanje enkontrakeni kanje. Ushuthi ngaba nenkinga na bhuti Alex nakhona eminyakeni edlule mhlambe ngingaseminyakeni edlule ngoba akuyona into ekodwa kakhulu mhlambe 3 years back. So ukusebenza kwami kahle shuthi ngalimala in such a way ukuthi ngalimaza ilokhuzana yabo ilokhuzana ama manhole kanje shuthi yabo kunyathela kahle shuthi ayikho solid enough yabo yavele ngathini yavele yaflipa over yabo. So in such a way nje ukunqamula nje story short yabo unyawo lodwa nje la ngena phakathi olunye laba ngaphezulu so ngathinteka ilokhuzaneni yabo endaweni ebucayi yabo. So ukuthinteka kwami bhuti Alex ukuthi like mhlambe ngathinteka la ukuthi mhlambe ngathunukala mhlambe kancane ngalimala like ngableeda in such a way ukuthi la kuphuma khona umchamo kwagcina sekuphuma nje ilokhuzana igazi yabo. Kwacaca ukuthi like kuyaphoqa ukuthi kumele ngiclinic yaphothoma. So okay bayikhanda ke imizamo yena khona emsebenzini ngaya ke clinic. So bangifika eclinic nakhona ngingasho nje ukuthi honest bakhona banganaso isikhathi like ikhe ngalendlela le yabo. So kwazi sina khona nje bangifika nje ngifika vele ngigqoka izinto zomsebenzi yabo ngisableed same time shuthi nje ngableed akwazi waphumela ngaphandle eblokweni ngangigqokile lokhuzana i-boxer short yabo wableed akwazi waphumela ngaphandle. So bangifika yena khona ke nawe uyazi ke ema-clinic yena khona ke excuse me lokhuzana public nakhona so ukuthi abakuthatha serious ngaleyo ndlela leyo. Kodwa ke ngilana yena khona so ngagcina ngitholile kunesi yena khona so mangingena phakathi ngichazele isitory sami ukuthi kwenzakale kanjani. So into ayenza nakhona wathi haya ngihlale la uyabuya waphuma mhlambe 5 minutes wabuya sezothatha ama details ami nakhona wangena la ilokhuzana ekhabetheni wakhipha ilokhuzana ama painkiller nakhona wathi na ama painkiller nakhona nale bandage so uzoba right nakhona. Kwayinto kanjalo ngaba surprised ukuthi like mina ngendlela engizwe ngayo ngaphakathi since uyimina onenkinga yabo so ngiyazi ukuthi kunzima ngempela
yabo so ngilimale ngaright nakhona akangiyanga lutho ukuthi like mhlambe angibuye for a check up mhlambe nginike i-date mhlambe yabo so kanjani asho sengigoduke ngekhaya so mangifika ke endlini nakhona kwavele kanzima kakhulu ebusuku yabo inhlungu zabuya ngalendlela le ngaphuza lama painkiller kodwa ke adambisa khona ubuhlungu okwesikhashana ngisho kanjalo so kwazi siyangena umuntu ojwayela amaphilisi yabo so ngabuye ekuseni nakhona sengingconywana ke khona ke so kwahamba ke isikhathi nakhona ke futhi nginawo lokhuzana umuntu engihlekisana naye nginoma wengane ahle senginengane yabo yenze le incident evele bese nginayo ingane so yonke lento le so sekuhamba isikhathi nakhona sekwenze into efana nalena nakhona ngabona nakhona like i-sexual performance ayisekho ngale ndlela kade kuyiyona before kwenze le incident le yabo so sengiqala ukuleka lapho nalapho mhlambe ngiyawushaya u1 no2 yabo mhlambe ke phinde futhi nakhona kube khona leyo nto leyo kunomthambo lo ngaphansi yabo so ngathini like mangizizwa mina ngingedwa yabo ngiyeza ukuthi like ngathini like ngathi khona like into engalaphekanga kuyona yabo so nginaleyo nkinga leyo umthatho ukuthi like ke ngithi mangivukele mhlambe like ligcine sele buhlungu kakhulu yabo kukhona nje leyo nto eshoyo ngaphansi yabo kulowo mthambo loyo yabo so angazi sihle we're sorry to hear that and the way uyichaza ngayo nangendlela walimala ngayo and the treatment owaphatheka ngayo so now lezi inhlungu osuzizwa manje and ne performance yakho uyabona ukuthi kuba mhlambe wawukade uattendeke ngendlela kusukela eqaleni kwakungavikeleka so doc ungamluleka ukuthi enze njani kulesimo asekusona na. Okay Alex ngisilandelile sonke story and nami ngikhala kanye naye but now ukhulume ngonyawo olingaphakathi nonyawo ngaphandle nokugcobeka ulimale kuphi ulimale emabholeni ulimale endukwini ulimale kuphi la ayopha khona ilokho engakutholanga ngilimale lokhuzana kwinduku bhuti nakhona njengoba kade ngizama ukwenza lokhuzana ukuthi mhlambe kube bright enough njengoba ngithi like nganginyathele ngaphezulu so olunye unyawo lashilela ngena ngaphakathi ngathi into yakwinduku kahle hle. Okay induku and induku ngaleso sikhathi engaqhanyelwa no baba ngeke ngisho ukuthi like yengaqhanyele kodwa ke I'm not a grower I'm a show yabo so okay no problem so there are two possibilities Alex it's either ngempela walimala induku which is umzimba wa induku sinento ekuthiwa i-penile fracture so kuya ngokuthi induku uyayiqinile ngaleso sikhathi noma engaqinanga yini ngoba induku mayiqina kuze kuba ngathi ithambo so kwesinye isikhathi mawukuthi izogcobeka ngendlela thizeni or izobenda extensively then ingaphuka induku yize noma induku ingenalo ithambo so siyibiza nge-penile fracture leyo nto leyo but i-penile fracture ayivamisile ukukhoza ukopha now yena uzothola ukuthi wagcobeka ngempela walimala and kwagcina kulimala ipayipi leli elikhipha umchamo which is what we call urethra now it's a problem ke ukulimala kwe-urethra and if kuwuthi ayizukutreatwa ngendlela ngoba ukulimala kwayo kuzogcina kukhoza into ekuthiwa i-stricture now mayiphola ke yona le urethra izofoma i-fibrosis and iforme i-stricture kangangokuthi usengaze abe neyinkinga zokuthi maye toilet sekumele manje mayochama akhanule aphushe and kube buhlungu mawukuthi uyaphusha sometimes uthothi imbewu nangevuma so into kanjalo ngoba sorry ukuphulula into nakhona ngoba nalakhe mangiyochama like yazi ukuchama like kodwa ke uthole like uzizwe ngathi uqedela ukuchama kodwa uzothi mhlambe ufulathela ungathi uyezwa ungathi khona osalile yabo ungathi usuzofuna ukuphuma nakhona into kanjalo but ngambona doc ngambona impela Alex and I'm putting my money on urethra stricture so asimple ke wona ke siyakwazi ukwa-treata ngoba kusuke kuukulimala kusuke ngasiyo mhlambe into edalwe i-infection or into e-progressive kusuke kuukulimala so singambona ngokuphuthuma and then simelekelele ngoba uyalimala njengamanje and uzogcina elimala inzalo yakhe. All right. No, yenze njalo ke Khabazela after the show uthathe nje the numbers and singayijabulela net feedback and sifisa engazi ukuthi ungalulama. Hayi ngiyabonga kakhulu ngiyabonga nje nanohlelo lenu la khona lasifundisa kuyinto eziningi nje ngiyabonga kakhulu ngiqhubeka njalo futhi. Siyabonga kakhulu nathi indaba on Gagasi 10 to 8. 103.5 egama lakhe komthwalume nakoMagesi all over KZN. Gagasi FM, the sound of KZN. This program is strictly for adults kuphela. Gagasi FM. Ngibingelele Gagasini ngicela ungazisho igama. Doc ngicela ukubuza la. Okay. Siyaheva nomuntu wami masiheva sengijwayele kuzubuhlungu ngaphakathi angani noma khona indawo ayithintayo yini kuvele kuvuvukala isibeletho
Sanibonani kakasini, sanibonani Doc. Nami ngifuna ngicela ukubuza lana. Nginomuntu and lo muntu ngisanda kumthola bengamazi ukuthi unani. Okay, all right. Earlier on we had two questions abethinta abantu besifazane bebekhala ngobuhlungu ngaphakathi kubona. Then kwase kuzoba khona another one obekade ekhala ngendaba yokuthi umuntu wakho unama beats epipini and manje bekumnandi kusaqala kodwa kasamuzwa. So mawufuna ukuzwa ke i-response to those questions ungaya ke kwi-app ulalele this podcast of uhlelo. That was responded to by udokotela. Kungaba yinto oyifice mhlambe ingasekho on the show kumbe uyibona nje si-comment on our Facebook page Indaba with Alex. Uzoyizwa i-show na wonke amanye ama-questions araisiwe earlier uma uya kwi-app yeGagasi uyilalele as a podcast. Ngithatha uSiyanda Xulu now. Siyanda, welcome to Indaba. Yebo, sawubona Mr. Alex noDoc njani? Sure, siyaphila kunjani kwani? Siyaphila noma sengibe nenkinga lesikhathi ngithi ngicela kusesiside sithanda ukubonkulu mangibuza. Ithini question yakho Siyanda? La Bob Alex nginenkinga nje uqobo lwami la ngaphambili ebhibhini ekhingweni. Lahlukana khona inkinga. Kunobuhlungu ade baqaba lokuwamncane yabona-ke manje mangichama sekufanele ngize ngiye etoilet. Ngiyochamela etoilet ngihlina ngize ngiphakamise unyawo ngichama. Ngendlela okuhlungu ngayo mase kufanele ukuphuma umchamo. Kwesinye isikhathi ungaphumi ufuna ukuconsa. Manje ngazi ukuthi ngizazophila kahle noma ngoba sekuba ukuphela ngendlela okuhlungu ngayo manje akusekuhlungu ngale ndlela yasekuqaleni. Iba-ke mfethu kwakwenzekeni walimala wake wagula waba ne-infection waba kwaqala kanjani? Ngicabanga ukuthi waqala nje wayibela ukubaba komchamo hayi manje ngiye emaklinikhi sine-test ngale phahla ku-test umchamo. Ngisho emsebenzini ukuthi khona into ekuthiwa siyithestele mhlawumbe kufuneka isitifiketi sokuthi si-check-iwe umchamo kodwa kuthiwa umchamo u-right maye nami ngagcina ngingazi ngithi ethi izinto i-right kanti ayikizwa kuyanakala. Sure, all right, in brief nje Doc. Okay, now lana Alex ubhuti ukhala ngento ekuthiwa urethritis idalwa izinto eziwu-2 ehamba phambili ama-sexually transmitted infections bese kuba ama-urinary tract infections. Now if umlalela yena umzwisisa kahle umchamo waqala wamnika inkinga, so in this case ukuze ngampela ngazi ukuthi iyona iphi kuzomele ngimbone ngimxilonge, but into eqala emchameni isuke iphathelene ne-urinary tract system, so yona isuke i-UTI isuke ngasi STI. Oh, sepayipini lomchamo. Isuke sepayipini lomchamo. Okay. But ziyathelelana lezi zinto zombili ngoba vele la kuphuma khona imbewu kuphuma khona umchamo. Okay. So into enga-affecta the sexual reproductive organs inga-affecta nawo ama-urinary organs. So ingakho ngisho ukuthi lezi zinto zowu-2 ehamba phambili kumele senze sure ukuthi siyazi ukuthi yini bese simnikeza i-treatment ephelele. Right, nansi impendulo mfethu isebenzise and then ngizothatha uXolani emlangeni imnambethi. Sabona Xolani? Yebo Alex, ngiyaphila. Right, wena unjani? Hayi siyaphila nodokotela lapha yaphila. Siyaphila mfowethu. Ithini yakhe question? Hayi. Mina kuyi-question nokuncoma nje ngaqala ungena egagasini. Then nginomama wakwami lana sina 12 to 13 years sindawonye. Ubekade sinabantwana ababili njengamanje uyeke ujova 5 years ago. Ngoba enalomntwana wesibili. Ubengasalithanda ucansi nje enhlobo nje. But this year uthe uyayeka manje ujovo yamkhuluphalisa. Ucansi manje ulifuna nawe and then manje ushisa phe manje. Right kodwa. Okay. Doc. Okay, baba cela ukubuza umbuzo oyi-1. Umama umjove bese uthatha isikhathi ngakanani? Futhi u5 years nje sakhulisa lo mntwana wesibili. Bese uthatha 5 years. Yeah. Cabanga ke for 5 years umama has been deprived of ucansi, ubumnandi bocansi. Cabanga for 5 years. 5 years. Ngenxa ya umjovo. So usewuyekile umjovo. Now yonke imizwa yakhe seyibuyile. So usefuna ukucover lo 5 years. So kwamanje kusayinto enormal as long as inganiphazamisi during usuku lwenu ukuthi wena uye emsebenzini naye mhlambe enze something productive. Yeah. We can always be dealing with ukuthi siyalala nje kuphela. Zikhona ezinye izinto ekumele siyinakekele. Kodwa yena uma esekufuna kuke kwaba khona isikhathi ngiyazi kwawena ubungasaphathekile kahle la ngakade kufune khona. Now useyakufuna ke mnikeze ke lento ayifunayo. Right. One thing ngazethi ayifani and this sounds like a good problem, eh? It is, Alex. All right, ngiyakusithama Mkhize Thekwini Shosta. Yebo, sanibona Bhuti Alex njani nodokotela? Right, wena unjani? Ngiyaphila.
Nginenkinga la. Imake sithi inkinga enginayo mina uyazi iphi? Cha. Ileyo ukuthi kune radio evuliwe ngemuva. So ngiyacela ukuthi lo okulalele manje angakulalele eradweni akubuke nje ngicela uyivale please. Okay. Alright, yes. Sure. Ithini ke question yakho star? I-question yami nginenkinga lana, ngilenkinga I think it's 1 year manje. Yabo esibelethweni inkomeni la kumlomo khona wesibeletho kuba nento ephumile ngathi ipipi kulomlomo wesibeletho loyo. So njalo uma ngizokopha ngiyakwazi ukuthi mhlambe ngiqale ngibleed like 3-4 days kancane kube into encane engcolisayo nje iphenti line then bese ngiyangena ku 7 days. I'm sure mayise ngopha for 10 days. And iyangikhathaza ngahayiza iPepsinia ngayenza yonke into kwathiwa ngi-right kwathiwa angazi mhlawumbe ngoba ngizale ingane ngomthungu zaze zabo 3 so isibeletho sami angazi sihlile angazi kanjani. Okay. Now mama ngicela ungicacisele into eyi1. Now uthi emlomeni wesibeletho ukhuluma ngecervix awukhulumi ngengaphandle angithi lesibeletho ukhuluma ngecervix angithi. Ngikhuluma ngaphakathi impela ifike yaphuma nje la kuyimbobo khona ngaba ku plain kuba khona into ebakhona emlomeni wesibeletho. Yebo. Alright. So ukhuluma ngePap smear uthe bayenza inormal. Yebo bayenza bathi inormal. Okay. Now Alex, iPap smear is a screening test. You know, it's a screening tool esiyenzayo kubantu besifazane ukuchecka nje ukuthi umlomo wesibeletho unormal yini or not. But uma kuzoba khona isicubu noma uma kuzoba khona isigaxa noma uma kuzoba khona into engamele ngabe iba khona emlomeni wasisibeletho, siyakwazi ukuyithatha leyo nto as a form of biopsy, sihambise lab sicwaningi, senze isiqiniseko sokuthi ayikho into abnormal. So iPap smear was just the first thing akade bengayenza. Zikhona ezinye izinto esangenziwa ukuze sibone ukuthi umama akanayo yini inkinga. All right. Yenza njena ke khona manje cupha ke so that uzothatha lama details kuyena udokotela. All right. Ngisala sisinika ke your contacts dokotela abafuna ukukuthinta for further advice. Ngiyabonga Alex, inamba yami yocingo engithola la kuyona u063 847 0511 ngizoyiphinda 063 847 0511. Eyase office yona u031 065 0226. Ngiyatholakala ke ema-office Alex khona la edolobheni ngo9 Dorothy Nyembe Street Corporate Place 5th floor. Those are my new offices and ningenza kama appointments. Ngiyatholakala na ku Facebook na WhatsApp na TikTok as uDr Shabalala. Dr Shabalala. Catch this show we podcast yayo kusukela eqaleni zofika egcineni ungayilaleli wedwa ishare nabanye ucabanga ukuthi bayidinga ikhona ke ku app ne video yakhona as well. Thanks to Mr Kwanda Zungu no Mr Siphelele Nzuza. Indaba njalo ngomsombuluko ngo7 kuya ku8 PM and on Tuesday to Thursday ngo6 kuya ku8 kusihlwa.